Kahle kahle udaba enginibizele lona lubucayi udaba le divorce ukuthi konke engikwenzile kuphambene nenkolo nempilo nkolo yami. Hayi ngangitheni. Ngayibona waseqaleni ukuthi ayikho. Kade ngitheni baba? Ngayibona nje waseqaleni ayikho le. Baba kaSenzo, awulungisa ubudoda bakho baba. Awenze okufanelekile ukuthi ukwenze njengendoda. Musu controller yikhaya, musu controller osisi bakho. Uzogcina ungenawo umuzi. Umuzi nje uzogcina ungenawo baba. Hlonishwa ayikho lento ayikhulumayo. Hayi, thina into esize ngayo la. Indaba Size ngamanga. Njengamanje uyazi ukuthi mina nasahlanga nematwaleni lokho ke ngishilo lokho. Sahlanga nematwaleni siphuzela. Yena usufuqa indaba le. Bamfuqa indaba ekhaya ukuthi akafuna omunye unkosikazi. Uyayibaleka unkosikazi. Asisanga ngayo ngoba besingayazi. Ayisifuni nje. Thina into esize ngayo la. Sizofuna izimali asichazele ukuthi imali yokuthi nemali yokuthi uyabaleka nkosikazi mina angiyizwa. Kodwa uyachaza. baba kaSenzo. Awukaze wangilalela. Angiyibuzile indaba ukuthi uphuza kanjani nomuntu wakho. Umuzi nizovusa kanjani baba? Noma nanithatha ukulunga kwami, nanibheka ukuthi kwami mina ngimile la ekhaya ngiyawuvusa umuzi. Akusalungike baba konakele manje. Kwenziwa njani ke mase kunjeni? Udlala ngathi usibizile usibize emakhaya sihlele emakhaya. Uthi uzokhuluma indaba zamafa, ufika usikhuluma indaba yankosikazi omncane. Angiyikhweleli mina baba indaba yankosikazi omncane. Angiyikhweleli. Right, iNingizimu Afrika kephi nakephi la kufika khona iphimbo ngasikhathi la ubukela khona impilo isithembu igaba lami nguNhlanhla bathi Shakes umshekesheke uNtombi zemjaha ngoba ifuna leyo mpahla. Yabona namhlanje sihamba amazwe sikwenye indawo namhlanje la sibhala khona ubaba uMncube lapha uthi ucela lapha unkosikazi wakhe uyena unkosikazi omdala unguMazondi kanye naye lapha uMabiyelo. Kulo daba afuna ukubatshela lona. Kodwa ke sokwesiza masifika khona make sure ukuthi uyasilandela lapha ku-YouTube MKTN podcast. Click like. Oh wow, njani? Mhlonishwa. Uyaphila wathi? Njani? Siyabonga mhlonishwa. Awu, usufikile. Size ngafiki. Kuhle mhlonishwa. Uyabona ukuphazamiseka nje. Nalokuthi hey baningi abantu asebesibhalele manje masingakafiki usungqophela ucingo. Sezi kukubhizi. Hayi mhlonishwa. Singangena khona ngasenzo. Singene ngaphakathi. Right, iNingizimu Afrika kuzo zonke indawo la kufika khona lo mbukelo ngalesikhathi. Igama lami nguNhlanhla uShakes umshekesheke lapha ngaphansi kwempilo yesithembu. Njengoba wazi ukuthi sihambele endaweni eziningi ezahlukahlukene imindeni eminingi eyahlukahlukene esuke nezimo masikhuluma ngendaba yesithembu. Namhlanje ke sila baba uMncube othe wasibhalela khona wathi ngiyasize la kunodaba wasilethela. Uyaphila kodwa baba? Ngiyaphila baba njani? Sikhona nathi. Uke wasibhalela kusho ukuthi isikhathi esiningi suke simata suke sazofika nawe. Manje mase nisicina suke siseza nakwena. Luthini ngolakho udaba namhlanje ngoba uthe wasibhalela kwimpilo yesithembu? Yebo baba, ngibonga ithuba mhlonishwa wami. Yabo. Udaba engize nalo namhlanje luhle futhi lubi. Kodwa ke ngizoke nginabe kahle ngoba abantu babili abanenkinga. Yabo. Kusukela eminyakeni nje edlule eminingi. Ngifike ngaganwa ngaba nonkosikazi onguMazondi nangu ngala. Lokho ngapha ngomiyelo. Yeah. Ngaphinde ngaganwa uMabiyela. So kwahamba ngabathatha ngabayise ekhaya. Njengenjwayelo ke phela ukuthi umfazi fanele umyise ekhaya avuse umuzi. Okushuthi ke mhlonishwa udaba lami laba kanjena ke noMazondi. Ngaso sonke isikhathi usuku nosuku ubehleze engifonele ngitshela ukuthi hayi baba nginenkinga la. Odadewenu bangilwisa. Odadewenu bangigadile. Angikwazi ukwenza lutho odadewenu bangigqilaza. Bafuna ngibaphekele, ngibaphakele, ngibalethele, ngibawashele. Hey. Yaqala ke anginika inkinga lo ndaba. Hayi. Ngihlale ngicabanga, konje le ndaba ngizoyenza njani? Hayi ngifonela umama ekhaya. Mama, yini kwenzakalani? Njengomuntu omdala phela fanele ngabe uyalungisa isimo ekhaya. Yeah. Njenganawe washo ubaba ukuthi ugada umuzi nawe uvusa umuzi. Yeah. Manje nami ngithi ngivusa umuzi kababa mkhulu. Hayi, engathi umuzi uyawa. Hayi. Ngibe nenkinga. uMazondi azakhale ngibona ukuthi hayi ukunolokho elokhe njalo elokhe ekhala ongcono akeze ngithe mangifika wathi hayi ucela ukuthi eze nami la eThekwini. Senibuya kanye ke. Yebo sesibuya kanye ke manje. Okusho ukuthi ngalena ke ekhaya ke awusekho ke phela umuzi. Waphela akasekho phela umakoti. Akasekho umuntu ozosiza uma noma siza ubaba
amlungisela izinto nomuntu ozokhelela njengesalukwazi uyazazi izakwazi zasemakhaya sidinga umuntu ozokhelela amanzi ayithezela ibonda abeke lapha ayibasela umlilo uyabo ayiwashele manje akasekho ngibe nenkinga ngibona ukuthi hayi ngihlale phansi njengendoda ngidla amathambo enqondo ngithi hayi option B wami ukuthi ngithathe umuntu umfazi kube ngikhona unkosikazi wesibili ngithathe umuntu umfazi okungumabiyela nangu mabiyela lesasandla naye ngimthathe ngimhambise futhi ekhaya manje uzumhambise ekhaya amabiyela uMazondi uhleli naye ngala sengihleli naye ngala okusho ukuthi sengindoda isithimbi nami ayivele ke baba isithimbi nami ngisithanda ngoba manje ngezwa lo uzozo nayo mabiyela ngifonele futhi athi uma wakho ngeke angimazi umama onjena uhlangana nosisi bakho kube yimina umuntu omubi egcekeni ngibona ukuthi okusho ukuthi lo nkosikazi unenkinga naye ngithi lezi inkinga zalo zingilandela zilokho egibelana zafana futhi lezi inkinga ngithi naye futhi ngithi ngiyabuya ekhaya usedubile wahamba washiya ekhaya akusekho unkosikazi washiya nje kanjalo ngibona ukuthi angathi umkhubula ekhaya labantu abalana engathi abekho kahle abanayo inhliziyo enhle noma yokuhlala nomuntu wangaphandle vele ke baba ke umuntu mehleli noma wakhe amantombazana angaganile hleli noma wakho uma kukhona umakoti umubi ngoba uzodla imali yala ekhaya uyena kusho ukuthi usezonikwa imali umama akasezothola lutho ngoba noma uzothenga uthatha imali uyinezimakoti umakoti bese ethengela uma nodade bethu manje kusho ukuthi ke into engiyibuka abakuthandi lokho ngidecide ke baba ukuthi no okusho ukuthi ke angisenankosikazi kanti ngasesikhathi sedubile uMabiyela sehambile noMazondi usuhleli wedwa la sengihleli ngedwa phela manje ngiyabona ukuthi shuthi impilo enzima ngihambe ngesontweni esontweni ke nawe uyazi ke kusemhlangeni ithelo ezachacha ngifike emhlangeni ngikhethe usuthatha omunye umuntu futhi manje ngithatha omunye ke manje phela okholwayo manje usindisiwe mhlambe ngithi mhlambe khona idemon elingena ngizama phela ukukhipha idemon phela manje inkinga phela lethi baba uMncube kahle kahle njengoba usibhalele le wathi asibize nabo mama so ungabatshela ukuthi kahle kahle babizeleni yabo mhlonishwa ngicabanga ukuthi bomama niyazi ukuthi nginibizeleni cha baba siyazi ukuthi usibizeleni indaba yamafa kodwa sesibona ngazi ukuthi inkulumo oyikhulumayo ayisahambisani naloko sibizele kona baba uke uhlale nje udabini uqondise inkulumo yakho sike sizwe asinaso isikhathi esiningi kahle kahle udaba enginibizele lona lubucayi udaba le divorce ukuthi konke engikwenzile kuphambene nenkolo nempilo nkolo yami hayi ngangitheni ngayibona waseqaleni ukuthi ayikho kade ngitheni baba ngayibona nje waseqaleni ayikho le baba kaSenzo awulungisa ubudoda bakho baba awenze okufanelekile ukuthi ukwenze njengendoda musu controller yikhaya musu controller osisi bakho uzogcina ungenawo umuzi nje uzogcina ungenawo baba ngizocela ukuthi ningilinde ningangingene ngicela imnike indlebe ngichaze ngenabe ngiqede ngoba ukudonsisana ngeke kusize kufanele kuphume isisombululo udaba enginibizele lona elokuthi kufanele nginidivorce nobabili futhi angisashintshi lapho ngiyadivorce ngiyadlula lapho ngoba ebengikwenza kuyaphambana into ebengiyibuka ukhona umakoti engimtholile okholwayo manje inkinga uyezwana noma ekhaya bayakwazi ukuphila okusho ukuthi mina mangiyibuka lento inkinga kahle kahle kunina ngoba duze abazwani nomama nodadewenu ekhaya yebo inkinga ikubona okusho ukuthi ngiyasola ukuthi mhlambe babeqhwaqhaza benza noma kanjani ngoba mhlambe ngingekho kanti umthetho wakho wenkolo uthini kahle ongakuboni mhlambe ekuqaleni lokho uzubathathe ukuthi waqala nangomama useqaleni ngezavalo besibili ongakuboni ukuthi lokho mhlambe kuphambene nenkolo yakho noma akona umthetho walo ukhonza khona baba umhlonishwa bayebethi siyesithi isintu uthanda libone nami ngangitshela ukuthi okunye kuzohlangana ngendlela
kukhona phela baba umuntu ngeke umazi uma umbona emgaqweni uyamthatha umuntu ungamazi ngeke umfunde uyitshela ukuthi uzomthatha umshintsho omunye umuntu uyakwazi ukumthatha ngala umshintsho umbeke ngala njengokuthi uma ufika mangenza nje isibonelo awukholwa ngihlangana emgaqweni ekhaya siyakholwa mangikuthatha siye ekhaya uzofika wenze njani uzolandelana inkola ngithi so ngangibathatha ngalezo zathu kodwa manje ngike ngaba nenkinga ukuthi bobabili bayahluleka so manje nga decide ukuthi ayi isithembu okoqala siyiphutha okoqala lokho okwanginikeza inkinga number 2 bangakwazi futhi ukuhlala awumuze umnakwethu awumuze inkulumo eyikhulumayo baba kaSenzo kuyibona lokho akushoyo njengamanje baba kaSenzo awukhuluma iqiniso kanti kwenzekalani awusazise kwenzekalani la ekhaya kwenzekalani kathi kodwa baba uzungene nabo ke like njengoba uyekhona umama oqala nowesibili mhlambe ngizini bese emshadweni ngoba kwazisiye noma owabacela ukuthi okay ngwase ngihlala nani la ekhaya sikholwa la siphila kanje u1 no2 no3 asewenzi waxoxisana nabo hayi baba ngabe ngikhuluma iphutha ngizaya ngixoxisana nabo ngayitshela ukuthi njengabantu abangamakhosikazi bafundisiwe emakhaya imithetho yasemakhaya eqondile ukuthi uma usugane khona ufike wenze lokho kwenziwa lapho la uganele khona umthetho wala ugane khona makuchakathwa uyochakatha ugibela imfene yebo hayi ngiyabuzwa ake nginike mhlawumbe mama ngapha nangibaba uyayikhulumela ngapha ake ngizwe leni side because ukubhalelile wathi ufuna ukuhlala nani ake ngizwe nawe leni side ingagcine sekuyena okhulumayo yebo mhlonishwa ngiyabingelela kakhulu ngiyabonga ithuba ubaba kaSenzo siganile iminyaka isimnengana wavuka isiphithiphithi khona la ekhaya kubo udade wabo bebengangifuni sahlala ngaze ngathatha isinqumo sokuthi ngcono ngithathe umthwalo wami ngihambe ngiyohlala naye edolobheni ngazishiya ngisho izingane ngashiya naye uma wakhe nabo sisi wakhe sahlala edolobheni ngabona ukuthi impilo ayiqhubeki kahle ngaze ngakhetha ukumshiya ngaze ngamshiya bengihlala ngifonelana noMabiyela ngimbuza ukuthi kodwa wena ke mina kwethu uhamba kanjani ngakwena yena uthi nje umamezala nje ubengamfuni nje nhlobo ubengamfuni nhlobo sibona ukuthi yena ulalela kakhulu ekhaya kasizwa thina njengamakhosikazi akhe asinaso isigqi kuyena masikhuluma thina ulalela abazali nabo sisi bakhe angiyazi nje lento yenza ubaba kaSenzo mina angiyazi awukukhulumeke nawe mina kwethu Mabiyela ukuthi ngakwena kanti bekwande kwenzekalani mhlonishwa ngiyabingelela sis ubaba mina angiyazi lento ayenzayo ngempela nakho nje ukuthi asibize la amakhamera nje kanje ngoba sekunamakhamera asiyazi leyo nto thina besazi ukuthi sizokhuluma ngendaba yamafa la udlala ngathi njengamanje nalapha emndenini wakubo kumaqhapheshi kumabheketwana kunje abasifuni mina nje kwamamezala umebuka mina ubuka ngathi nje angazi ngento yakho kanti bayakhohlwa nokuthi ubaba lo sahlangana naye ematshwaleni ngowethu uyade khola nje ngilaphuza sahlangana naye ematshwaleni ubaba angikhuluma iphutha besiphuzela nobaba kumnandi kunjeya yena ubhizi ulalela umamezala noSpiza bami lapha abangifuni ngayengayibuza ke umhlonishwa leyo abangifuni ukuthi kodwa baba uthandana kanjani nomuntu enithi banihleli nobabili misa ngabhodlela umuzi nizowakha kanjani akaza zangilalela ubaba kaSenzo baba kaSenzo uyabona umuzi wakho onakele manje uzolungisa kanjani makunjena ikona kupho zokuthatha manje uzokwenza umamezala uyena umphethe wakho umuzi nodade wenu noma wakho noma uqhubeka namakhosikazi akho kahle kwenzekelana baba kaSenzo noma siqhubeke nathi nempilo sithola abantu akabalalele kusho ukuthi bayazi bona ukuthi ngoba baqale lento bafuna ukuthi kube yini isiphetho uyabona nje mhlonishwa thina udaba esilwazi esibizele la ekhaya sibizele la emakhamereni sibizele udaba lokuthi uzokhuluma ngendaba yamafa ubaba kaSenzo sengiyathuka mase khulunywe indaba zamantombazana nesonto phakathi kade ngakemkhuzo baba kaSenzo awukhulume nawe mama ukuthi kahle uyayazi indlela mina ngempela ngoba into ekumele ngabe sikhuluma ngayo la ngabe sikhuluma ngamafa ukuthi sizohlusalana kanjani omunye uzothola kanjani nomunye athole kanjani njengamanje ngicela ukubuza baba into esizele la into esidinga sidinga ukwazi ukuthi kahle yini into esizele la ngoba thina ukuza kwethu la size ngokuthi kuzohlukanisa amafa wena ubhizi uzositshela ngentombazane wesonto obhizi naye indaba wakho nomamezala thina siselanga thina lokho wela sizela amafa thina awuhlale emafeni baba into sibizele yona amafithi yeba umhlonishwa la nawe lithi ubabizela amafa kodwa manje usukhuluma indaba kamakoti ithini indaba hayi indaba yamafa baba
into yami bengiyibhekile ukuthi kuzoba khona inkinga ukuthi ngeke bese bevuma ukuza. Ngase ngifaka indaba yamafa. Ngiyabazi ukuthi bahe khona bezokwazi bathanda imali. So mangikhuluma ngendaba yamafa ngiyazi ukuthi bezogijima njengoba begijimile nje bafika. Ngase ngibandlelela kudaba ukuthi hayi cha. Nanakho lokuphuza mabiyela. Ngangeke baba njalo ngiyindoda ngithi ngiyophuza. Nangu nonkosikazi usemva kwami. Uyophuza uyovusa ibhodlela nami. Uzopheka nini lo muntu? Uzowasha nini? Mayoma kanje. Hayi baba ngabona ukuthi ngeke ngikwazi ukuphila kakhulu nonkosikazi. Engathi uyoma kakhulu. Udlula mina. So ngayibona ke lento ukuthi hayi nangala ayilongi nangu noMazondi ngala unenkinga uyakhala ekhaya. Nanangu mabiyela unenkinga ke uyaphuza nami ngayeka mina ukuphuza kodwa manje ke ngase ngingena ku plan B ukuthi ke yabona njengamanje ngiyadivorce futhi baba ngisashintsha njengoba ngithi ngiyadivorce nje so Mhlonishwa ayikho lento ayikhulumayo hayi thina into esize ngayo la indaba yamama njengamanje uyazi ukuthi mina nasahlanga nematwaleni lokho ke ngishilo lokho ke sahlanga nematwaleni siphuzela yena usufuqa indaba le bamfuqa indaba ekhaya ukuthi akafuna omunye unkosikazi uyayibaleka unkosikazi asisanga ngayo ngoba besingayazi ayisifuni nje thina into esize ngayo la sizofuna izimali asichazele ukuthi imali yokuthi nemali yokuthi uyabaleka unkosikazi mina angiyizwa kodwa uyachaza awukaze wangilalela angiyibuzile indaba ukuthi uphuza kanjani nomuntu wakho umuthi nizovusa kanjani baba noma nanithatha ukulunga kwami nanibheka ukuthi ngoba mina ngimile la ekhaya ngiyawuvusa umuzi akusalungike baba konakele manje kwenziwa njani ke mase kunjeni udlala ngathi usibize emakhaya sihlele emakhaya uthi uzokhuluma indaba zamafa ufika usikhuluma indaba yankosikazi omncane angiyikhweleli mina baba indaba yankosikazi omncane angiyikhweleli angiyenowami ngoba ayikho kanjalo ke into bamfuqa inkinga bamfuqa indaba ngale ekhaya lakhe bathi akazoninika idivorce yini yona idivorce divorce yayikhona ni baba kasenza awusazi yini idivorce asiyazi idivorce thina into ebesize ngayo la besazi ngokuthi Mhlonishwa uzosihlusela imali yabo leyo nkosikazi mina ngizwa mina yabo mina ngeke ngizwe andingesixabane nawe mina kwethu ngesilokho isixabane ngokuphuza in mina vele wangithole ngiphuza mina singambuza ayikho inkinga wangithole ngiphuza sahlanga nematwaleni kwamnandi kanjeya into abamfuqe ngayo nje lo bamfuqe ngokuthi ngiyaxolisa ukuthi ibize ngalo ulalela abazali bakho ulalela usisi bakho hayi qhubeka ayilimeze yetsheni kodwa khona kodwa bethu ufuna ukunazisa njengabantu mhlambe ababantu size lana size ngokwemali eyasisi wenkolo angifuni noma ngizwe mina owakhe mina akahlali odabeni lamafa njengamanje usuthemba ukuthi uthathe lamafa uwanika unkosikazi omusha kanjani bebiza Mhlonishwa ngoba yithi sibhaliwe emabhuku mase sidlele ingane ezodlala baba kasenzo indaba sengilungisile Mhlonishwa nabamele sengilungisa indaba nabamele akwazi kanjani kancane manje ukuyababazisa ukuthi noma mhlawumbe ubabizwe ngoba uthi uyabaheha kodwa udaba lolu abafuni ukungilalela sengiyabona ukuthi iyona inkinga leyo ebaxosha ekhaya ukuthi abafuni ukuzwa manje ke sengilungisa inkinga nabameli ngokwengane bona ngiyazi sebeqhubekile nempilo njoba nami sengiqhubekile nempilo manje into esingixaka ukuthi sebeyajika futhi manje sebe abantu manje abangithandayo abafuna babele amafa abona Mhlonishwa bengafanele azasibize nokusibiza thina bese khulumela nabamakhamera sizokhuluma amakhamera manje ngenxa yakhe sikhuluma kahle kahle nasekhala uthi indaba seyilungisile nabameli nasemzini wakhe indaba seyilungisile nabameli labayengane sibela lawo usibizeleni thina khuluma yini thina usibizeleni akangifuni ke mina angifuni ngisho incaca ngoba umbona ubhizi ulandela umamezala uyazi usibahlanganisana thina babintu esize ngayo la sizokuthi usichazisele yabona ama divorce noyokuthi yolanda unkosikazi omusha asihlangwakho lokho nomndeni wakho into kumele uyenze singene lapho tshela uhafu kwakho ungitshela uhafu wami ungitshela wakho njobe chaza angingeni kancane njobe chaza ukuthi khona into akasayilungisile nabameli so ushilo noza ngezincwadi ezisoyiphuma kubameli ukuthi okay umasibani bani umlungisela ukuthi umasibani ngoba usiyasho useqhubeka nalo muntu akamtholile enkonzweni engathi uhambisana nenkolo yakhe wakhona iqinisa likho thina sizengenye into yinuza ngenye into kanti sizomthemba kanjani thina lo muntu yes umuntu wethu siyamethemba kodwa indlela esenza ngayo njengamanje
akasikhombisa ukuthi umnumzane ekhaya ukhombisa sengathi umakoti nawe uyaphithiza njengathi la ekhaya yena sangavumela osisibakha abahlile okugana le bazoshaya u5 alalela umamezala ayikho lento njengamanje thina size ngento esize nga edivorce Sala odabeni baba ngiphathe ke yona Sala odabeni baba oze ngalo baba kaSenzo awubatshele kahle baba isiZulu sithi indoda enye ayimondla umuntu unkosikazi omunye umuntu njengamanje bangidivorce bahamba bayikhathela ukuyhlalela kanhliziyo ngisa so mina nabo into esihlanganisile ingane ingane ngizosupport ingane manje ke nabo sekufanele besupport abanyeni babo kunjenje kungenxa yakho baba thina siganile baba mina ngaphuma ngakushiya ngahamba ngayohlala ekhaya ngihlele ekhaya mina angikaze nje ngibe nendoda namanje uyangisukela ungiqambela amanga usangikhulumela wona amanga lawo ngithele wona la baba ngeke baba akwenziwa kanjalo baba ayenziwa lento oyenzayo baba ingane zethu zizosibuka kanjani zizokhula kanjani ingane uzosho Moso nendoda ngizosho baba uzobona nawe nje uyozwa nawe baba bayokutshela nabantu ukuthi umkakho useganile angikaze ngidivorce baba mina nawe so divorce nini baba ngashada kanjani ngingadivozile nawe angathi nakho nje sesiyadivorce nje angeke ngivuma ngiyivume leyo baba angeke sivume leyo divorce nami ngiyashaya unyawo phansi ngiyivume leyo divorce owethu liyamuzi ngiyivume leyo mfazi uzayo lo otho wenkolo baba uzoba ama wakho Akusiyena wakhe phela akusiyena wakho baba kaSenzo thina awusenze sasikhulumile baba kaSenzo awusakwenza sasikade sikukhulumile baba kaSenzo awusenze ukuyikona manje usibiza uzosiqambela amanga ngaphambi kwamakhamera sibuka izwe lonke ngeke baba ngeke lungisa uhambo baba kaSenzo lungisa uhambo kodwa baba kaSenzo Wosuthi kodwa amaphepha wafakile kubamile and njengobaba ekhaya uzoqhubeka ukuthi uzodla izingane zakama mama omdala noma omncane. Yebo baba kunjalo ngizozondla ingane kaMazondi nezikamabiyela. Kodwa endabeni yamafa angingeni kuyona. Ngisamngeli lodwa ukuthi ngiyathatha enkonzweni ngiyashada enkonzweni. Eyamafa bona abasahlangene. Bona nje sebengasha abakushoyo kodwa mina ngokwami akekho osahlangene namafa kubona bona sekumele beqhubeke nempilo bebe right mina ngisale ngondla ingane ngibe right nonkosikazi wami omusha wasesontweni ngoba konke lokho kwakwenzeka kwenzeke ngenxa yabo ngenxa yamaphutha abo so manje kwasala egcineni sekuyimina onenkinga so inkinga sengilungisile ngoba bona bahlulekile ukuyilungisa bahlulekile ukuhlonipha bahluleke ukwenza umthetho wasemzini so bona ke abameli baqhubeka nodaba kodwa bona fana bathi ngiyabadivorce so ukuthi nje unakekele izingane zakho hayi baba kaSenzo le divorce nje angiyivumi nje ngizohlala ngikhona mina ngisho ngamthatha wesithathu umfazi kodwa mina ngizohlala ngikhona ngeke oSenzo bahlupheke bazohlusha umfazi omunye ngikhona ngimzala ngomzala mina ngikhona kodwa lo thando lwakho lwesithathu ngizobe ngikhona baba ayikho divorce ngiyamukela njengamanje okwamanje ufuna ulungisa indaba yamafa ngiyakuzwa ukuthi nje unabo abameli lungisa indaba yamafa hlala endabeni yamafa okomfazi wakho wesithathu mina kungifuni lokho kodwa angeke ngiyithathe baba idivorce ngeke ngiyithathe idivorce ngeke kodwa uthi sekuyisinqumo sesithathile nje ngeke ngiyithathe idivorce le nkulumo yethu nayo baba kaSenzo ayinaso isiphetho njengamanje ayinaso isiphetho njengamanje akahamba ayohlala phansi ahlazi yacamange njengamnumzane womuzi ukuthi uzomisa kanjani ngeke baba kaSenzo ngeke isiphetho sethu asinaso kule nkulumo thina sidinga ukhulume ngodaba lamafa nezingane zethu ukuthi uzothatha umfazi wesithathu asinankinga nalowo baba owakho kodwa nathi sikhona lapho indaba umhlonishwa bese ngilungisile ukuthi cha ngizokondla izingane ngithatha izingane bona abaqhubeke nempilo abayiphilayo uthi ubaba uqhubeka nempilo yakhe nempilo yenayo ufuna ukuqhubeka nempilo yakhe kodwa uyathembisa ukuthi okwezingane oyifunayo kwezingane fanele sibe khona njenganabo omama bezingane ngekhathi selungisa lezo zinto akahamba yeyokhuluma yena nomndeni wakhe ngoba kusho ukuthi yonke into abantu ababalekile thina sesegcineni ngeke abantu ababalekile na umndeni wakhe ela ngoba usibizelela amakhamera sibuka izwe lonke usibizele khona ukuthi vele uzosala yini na sibizele ukuzosala baba kaSenzo uzosala angeke ngilongiphinda nento eyodwa isinqumo sengisithathile ngizodivorce siyahluka